azomtshita ngendlela a-confident ngayo kule nto azikhulumayo nge-MK. You can tell ukuthi khona umuntu ongaphakathi omtshela zonke lezi zinto and ukhuluma into engakaze zikhulunywe umuntu, something fresh, something interesting, something that is believable, if I may say. Akhuluma nje into nje. Yabona sonke nathi sinazo lutho esingaphandle siyibonayo, kodwa nje akumlaleli kahle. Awumlaleli kahle. Ukuthi khona lo muntu ongaphakathi omtshela zonke lezi zinto lezi nge-MK. uDuduzile Zuma ucishe wayiqeda imali ze-MK party ePhalamende. Wazidla wacishe wayiqeda uDuduzile Zuma. uDuduzile Zuma akazwani nobaba uJacob Zuma ugedle ihlekisa umsholozi okuwubaba wakhe. uDuduzile Zuma nobaba uJacob Zuma abazwani ngenxa yokuthi uDuduzile Zuma wayeziqeda nya imali zomkhonto wesizwe ePhalamende, zifakwa kule account le kaThalente, zifakwa kwi-account kaThalente abese ilanda ngo-backdoor, zifakwa kwi-account kaThalente ayilande ngemuva. Wazidla waziqeda uDuduzile Zuma imali ze-MK ePhalamende. Namhlanje uDuduzile Zuma ulwa no-SG uSibonelo Nomvalo, usebenzisa amasosha lezi impumputhe lezi zamasosha ekuthiwa ziwumkhonto wesizwe, zisetshenziswa ile ntombazanyana le uDuduzile Zuma ukuthi izicontrole lezinto lezi ukuthi zilwe nayo yonke into ezama ukwakha umkhonto wesizwe ukuthi ungabi stockfella, kunaloko ube yiqembu eli-official nelamkelekile emphakathini. uSG uNhlamulo Ndlela ufike kumkhonto wesizwe, umkhonto wesizwe sewudirejistwa kwa-IEC. uSG uthe mayifika kumkhonto wesizwe eqokwa ubaba uJacob Zuma, wafike warescueisha umkhonto wesizwe from being deregistered kwa-IEC. Namhlanje umkhonto wesizwe uyiqembu elihlonishwayo ngenxa kaNomvalo from February or March, if I'm not mistaken. Imsebenzi nje ayenzile uNomvalo efica kumanhlalu ku-upside down bebhizo uDuduzile Zuma bedla izimali zomkhonto isinomi kanjani, becontrola umkhonto ngamasemba. uDuduzile Zuma OSD baphambilini ebadonsa ngekhala kuyena odetectayo ukuthi lo SG uyaxoshwa, lo uyahlala, lo uyaxoshwa, lo uyahlala. Any SG omelana nezinhloso zikaDuduzile Zuma ubexoshwa emkhontweni. Nina bese nithi ubaba umsholozi uxosha abantu, kanti bekuyimsebenzi kaDuduzile Zuma isikhohlakali sentombazane eyiwele. Siyabonga Duduzane mfowethu ukuthi ubile insizwa, awuzange ulithathe isayidi likadadewenu, awuyanga ngokuthi iwele lakho, kodwa ubile insizwa mfowethu, walimela iqiniso Duduzane. Ngiyabonga Duduzane mfowethu, Duduzane ngiyabonga ukuthi ulimelile iqiniso, wangasayida newele lakho, wangaya ngokuthi usisi wakho yiwele lakho, wathi wena uzolimela iqiniso. uDuduzile Zuma isigebengu lesi esadayisa ngeingane zabantu eRussia. Namhlanje leso sigebengu esuDuduzile Zuma sihlangene noNhlamulo Ndlela. uDuduzile usebenzisa amasosha lawa omzabalazo,
bese kuthi isigebengu lesekhanda ikhanda elikhulu leli ubhazabhaza leli ikhanda lelincegela unogolantethe wencagela lo owunhlamulo ndlela noyise igebengu uyise kaNhlamulo ndlela iphara isigebengu isigila mkhuba ibhantiti leli eluyise kaNhlamulo ndlela lihlangene nendodana yalo uNhlamulo ndlela kulwiswa uNomvalo uyalwiswa uSG usibonelo Nomvalo ulwiswa uNhlamulo ndlela noDuduzile Zuma uDuduzile Zuma usebenzisa amasosha omkhonto uNhlamulo ndlela usebenzisa iSunday Times iphephandaba kukhona nalo mama lo kwalo mama lo mfazana lo oyekade busy exoxa umlando la exoxa umlando wamasimba la kuba socials lo mama lo ukhanyisile uhlangene noNhlamulo ndlela njengoba ngikhuluma lo mama uyi-MP njengoba ngikhuluma kumele axoshwe lo mama lo mfazi loyo kumele axoshwe lapha eParliament kumele axoshwe ukhanyisile bani konje lo mama lo wayekade nje exoxa imlando nje ebhizi nomlando lo mama lo ukhanyisile ethi abelungu this abelungu that yabo wayebhizi nalezo zinto nje against ama-colonizers kuyinto enhle namhlanje uhlangene nezigebengu oDuduzile Zuma ukuthi akumelwane noSG ngoba uSG ufike wavala opompi bokuntshontsha lapha emkhontweni uSG uNomvalo isono nje sika Nomvalo ukuthi ufike wavala imthombo yokuntshontsha kukaDuduzile benonhlamulo lapha emkhontweni zonke indlela nama systems abebentshontsha ngawo abazicreatela wona ukumilka imali zeMK eParliament uNomvalo usibonela uSG ufike wavala thaqa isono sakhe ke leso njengoba ubona lezi statement nje namhlanje sekuthiwa uphuqwa amandla khona into esibizwa ngokuthi i-strategic presidential team amasimba ento strategic presidential team sekuthiwa iyona ke nje manje eyiqhude lapha emkhontweni ewungqoshishilizi ubuthuvi begolo yini yona lo masimba lawo yini njalo imikhuba kaDuduzile Zuma noNhlamulo ndlela amasimba abantu lezi nje zaxoshwa emkhontweni zibhizi zifighter back yabo nje le ncwadi le ekuthiwa uSG manje uphuqwa wonke amandla sekukhona into ebizwa nge-strategic presidential team imqondo kaDuduzile noNhlamulo ndlela le nalo mama lo okumele axoshwe khanyisile lo oyi-MP lo engimshoyo ngiyakhohlwa nama details akhe phela kodwa ngizowathola ku part 3 ngoba part 2 lo ku part 3 ngizobuya nalo mama ephila siyayazi meeting ebebeyibamba izolo yokuplota against uSG usibonelo Nomvalo siyayazi leyo meeting Nhlamulo ndlela siyazi ukuthi wena usebenzisa iphephandaba iSunday Times ukulwa noNhlamulo ukulwa noSG usibonelo Nomvalo wena Duduzile Zuma siyazi ukuthi usebenzisa amasosha omkhonto wesizwe ukulwa against uSG usibonelo Nomvalo kukhona insizwa yalapha eMtubatuba ekuthiwa yakwaZungu if I'm not mistaken khona lensizwa yakwaZungu lapha eMtubatuba ekuyiyona ehambisa ama fake intelligence report kubaba ukuze kuzomelwana noSG usibonelo Nomvalo lensizwa le ekuthiwa yakwaZungu ehambisa ama fake intelligence report
isebenzisa noma isebenzisana nalo oyi head of presidency wakambambo. Le ndoda leya kaMbambo ewu-advisor kababa head of president iyona evula okhiye ukuthi lezi gilamkhuba ifinyelele kubaba ziyomsayinisa amasimba. Ingakho-ke sithi amandla ka-SG Sibonelo Nomvalo awabuyele kuye njengoba enjalo. Mawangadliwa amandla omuntu